Commander morning. Usigote lo khulumayo. Maqabane. Comrades, I've got an idea. Ngicela ukuthi kena sibe ne strategy to campaign against ANC. 25 May. Let us make siyanqoba motorcade all over the country. Ngicela ukuthi ama sub regions, ama wadi everywhere. Ngicela ukuthi nihlangane nibone ukuthi niphuma kanjani. Abangena imoto bazogibela emotweni zethu. Sishaye nje imotorcade yokugcina ncinci. Sithathene abavoti bokugcina ncinci. Bothi be busy ngale amasela lapha FNB. Bebe ngale imali le abaye bekuthina ngoba phela imali yethu leyabenza ngayo leya lokhunzana leya rally le lapha. Thina ke imali asinayo yokwenza le yandume ezulu lapha. Thina ke kodwa upetrol sinawo. Bafowethu asifake upetrol emotweni zethu, sifake udiesel emotweni zethu. Sicampaign mhla ka-29 mhla ka-25 May sithathe nabavoti bokugcina kobe kusele 4 days. Sibheke kuphi mhla ka-29 May. Sithathe nabavoti bokugcina bafowethu abanamandla okuthenga izikipa behlale nazo emotweni zabo bayithenga izikipa. Last manje yabona nje bafowethu bengafisa nje engathi imotorcade nemotorcade azibe khona izikipa ezu200. Khona izikipa ze35 rand eThekwini eziwu200 ziwu7000. Nihlangane ewadini lenu, bona ukuthi leyo mali ni raise kanjani. Kulandwe izikipa. Kulanda izikipa zigcwale ibhuti. Nikezwe abantu. This is the last campaign against ANC. 25 May. What be busy bona lapha FNB thasibe sibhizi estradini. Nibona kanjani? Bafowethu, if you take serious this campaign, can you please spread the video? If you really take serious this campaign, spread the video. Uma region, uma ward, everywhere. Siyacela bafowethu ukuthi nihlangane nibone ukuthi kena sihlangana kanjani. Thina la inner city eJohannesburg. Bafowethu, ngiyacela bafowethu. Ama last manje. Limpopo, KZN, Eastern Cape, Northwest, Free State, everywhere, Gauteng, everywhere, all over the country. Let us shut down the country. Ngama motorcade. Nibona kanjani? Amandla maqabana. So fast gijima manje emnyama sesisolfuda siqolisa. Sambeni bafowethu. Thatha msholozi, shatha.